siqeda lapho ngena emotweni each and every person buka Shamkhani ukutshengisa ukuthi ngale yabo okay screen school flash okay safuni abayidayisi thatha le mfana ubone khona ukuthi usebangani namngene nami ngayiphi imalini okay sanibonani lami igama ngingu MC Pholobaso Andile wakangcobo ngibingelela wonke umuntu ongibukelayo right now ngisendaweni yaKaNongoma simenyiwe sibiziwe udokotela omkhulu ke udokotela waziwa ngegama elikhulu nelibatshazona wonke umuntu nje ofuna usizo showcase uzomane dial number ethi 10111 sibizo udokotela ke uDr 10111 phansi kwaNongoma ihlala Nkosi eduzane nje kakhulu nehlala Nkosi noma ke eduzane kakhulu nomuzi wesilo sakithi samabandla inkosi uzwelithini Dr 10111 namhlanje ukhiphe imoto zakhe ecishe ingxenye noma uwafu wazo wayikelisa zonke sizonivezela nje ubuhle bomsebenzi wethongo nomsebenzi ke awunikeza uzoyikhulumela naye ukuthi senzani namhlanje eyinxenxele futhi nakunene uthi niqhubeke njalo nokubona isibonelo esihle kuyena njengoba engomunye wabantu okhuthaza ubuhle eNingizimu Afrika ngifisa kubingelela ugogo omkhulu umama ubhuti usisi ingane encane uMuntuza bese nginikeza ke udokotela ithuba nizobe niyibona ke nazo lezi imoto eziqelile la emva kwakhe uxhaxha lezi moto sisazoya kuzona entshena ama price azo yonke leyo nto udokotela ke lo he's a traditional doctor ulapha ngokwesintu dokotela sikubingelele sikwamukele ngalesi sikhathi bese sikupha ithuba lokuthi ubingelela abantu eSouth Africa ngiyakubingelela abaPholobas u10111 lo abathakathi wakhona la kwaNongoma ekhaya kithi ke kula kwaMagquma oSuthu duzane impela nesilo ehlala Nkosi lokho nje ngiyabingelela ke bonke nabantu ababukayo kuphina kuphi naphesha kwelwandle ngithi sanibonani uye lo 10111 akekho umuntu dokotela sibona ubuhle bendawo yaKaNongoma kodwa ayigcini ngalokho sibona ubukhazikhazi bugcwele emgaqweni sifuna usithathe usibeke ngezinto nazo ngoba kwesinye isikhathi kuhle ukutosa ithongo nokutosa uNkulunkulu mhlasimbe ukukhumbuza abantu masikhuluma ngo10111 sikhuluma ngodokotela oqaleni nokulapha nolapha eindaweni ezingaki nanokuthi ke yiziphi izinto ezizithelo ezinhle uNkulunkulu asekubusise ngazo nomsebenzi owenzayo u10111 umntwana nje engathi usesemncane okhulile nje ngokwezinto ukulapha ke ngiqale mina 2012 kwangiphusha uqala kwami ukuba nemoto kungo 2014 imoto yami yokuqala namhlanje nje njoba kunamhlanje ngineimoto ezu3 eyodwa ngiyiphiwe bebezobonga ngayo ezimbili ngiyithengile cash angikwelete imoto ngihambe nje ngifike imoto ngiyibhadale cash so ke njengamanje nje imoto engidrivayo imoto ka15 empilweni yami imontweni engeke ngayidrive nje imoto ezikhona zu8 ezibizwa egameni lami njoba zilapha nje aziphelele nasekhaya ngizofica ezinye nakhona futhi aziphelele khona ezingeke zikubantu so ke uNkulunkulu ungibusisile kakhulu ngoba ngingazincoma mina kodwa ngincoma umsebenzi kaNkulunkulu nabazali uNkulunkulu angiphe bona mabebona abantu kunje bathi ke ngithwele ngibe nokuthi ke umuntu mayebona ukuthi indlela idlule ekuthwaleni akahamba ayothwala nayo asinayo indlela esingenza ngayo uma kuyikuthi indlela idlule ekuthwaleni mina kangaze ngize ngithwale kodwa nje mayethi umuntu ngithwele akahambe naye yothwala enze lokho kuyikhona khona ukuzomsa emalini mina ekhaya nje ngiphelele nginabazali bonke nginezingane angifelwa ngane nginabazali nginabafowethu asinale nje ithuna lapha ekhaya kuthiwe sekushona ubani ngoba nakho uqobe ethwele cha angithwalanga bafowethu ngifuna ukuthi ngichaze lokho kwami ukuthola nje ngokuthi umsebenzi ngiyawenza uyaphambili angeke ke sibebikho izinto enje wenza amanga kubantu kodwa kuba khona izinto enjengalezi ngoba wenza into ekhombisa ukuthi abantu bayayijabulela
eningi mhlawumbe imali engathi ngiyayiphatha evelayo mhlawumbe abangibona nginemali akusiyo imali yokuthi ngisuke ngelaphile eningi kodwa imali abasuke bebonga ngayo abantu abaningi so ke ngikuleli izinga nje ngikulo ngempela ngoba nakho ngenza lo msebenzi engiwenzayo wobunyanga ngizobakhombisa nje kuze kufike emontweni engiyiphiweyo bebezobonga ngayo ayiphelele ke ezinye ngagcina sengiyinikeza abantu bengipha zona wow so yilo nje umsebenzi engathi ngempela ukuphila nokuqonda empilweni yami. Asiqala nanansi uManqozobele usondele nje kuona ungabi nankinga dokotela usixoxele ngawo kusuka nokuhlala ngoba yenye imoto le ngathi kulezi insuku isisusa umsindo omkhulu kakhulu. Le monto le impela ofisa ukwazi kabantu eyami angiyikweleti mana uthi intotela angiyikweleti le moto ayithengwanga ngesitolemeni. Uthi udokotela le moto niyayibona ngithi le moto le niyayibona uthi ayithengwanga ngasitolement akayikweleti indawo. Yes ngihambe nekhehla lami baba ngiyothenga lo mawuthi ubaba usho kuzalayo noma usha amakhehla. Okay ngangivele ngisohlelweni lalo ukuyithenga le moto. Yes ngathi ngiyela nje egoli mangithi ngabona ngoba ngangike ngakutshela nawe Provost ngifuna ukuthola umuntu encane nje sesefresh. Yes ngabona odi ngafika ngathenga odi ngawuthola ngo 220,000 yeah ubuyidemo ngoba abantu akufuneka sibakhohlise ubuyidemo kodwa imoto entsha esike yasetshenziswa makuthiwa idemo imoto entsha esike yasebenza. Yes abuya lapho ngihamba ngathenga le moto le hayi ukuthi ngathi mangithenga yona ngase ngibuka ukuthi shuthi sikukhona sokuphelile ngangikhipha kokukhona waphinde kwasala. Yes ngaleso sikhathi leso ngithenga lokho nje sengivele sengiphiwe le van NP 200. Okay bayiletha nje konke namaphepha nesipele sikakhiye baletha ukudumisa nokuthi makulahle kokudumisa ngiphinde ngihambe omunye ngiphinde ngidumise. Kutheke makudlula iviki ngase ngithi hey ngoba imoto enkulu ngiyayifuna angingahlali ngahamba yona le imoto enkulu lena ke imoto ngiyithola ngo 380,000 bonayo futhi ibuyide. Okay injalo nje khona. Wow dokotela siyikhombele izimoto sithi ukubabukisa zona abantu bese usitshengisa wena ohamba ngayo namhlanje. Engithi ukuthi yiwo lo duma ngathi awuphilanga and azinayi number plate zonke dokotela. I number plate ayibonwa ngala nangapha futhi number plate ayibona. Sisuka la size siyofika lapha emuva udokotela uthi imoto nje lezi zasekhaya ayithengela ikhaya lakhe. Lena nje ngiyithathe ngo 190,000 la 220,000 okay 220,000 okay ngayithola 190. Usukile ukushisa ngani zakwethu naye imisebenzi emihle eyenziwa odokotela. Lena ngayithenga 190,000 okay yini le Ford le yeah i-Ford ayish suka amaphepha nesandla kodwa dokotela ikhona niwayiphiwa abantu la ikhona isapho. Okay ngenyisekhaya enye futhi isekhaya. Okay imisebenzi yethongo yonke le noma singena kubagagulela sibatshene zonke kodwa bayayibona imoto egcwele emgaqweni. Okay ayikho efika indala le ubuzobongwa ngayo dokotela waphiwa nje danke ishayisile ngayo ngoba ngicabangabonene nampilo sothi udokotela neimoto ezintathe ezintsha njalo yashayisa ngathenga ugampo omusha number plate yavuthiwe ikhona kodwa ngemuva. Okay niyalizwa iqiniso lika dokotela akusidokotela nje wamahubo lo noma wamanga. Lena ke eyekhehla lababa. Okay le ngemumva uthi yona ihamba kwabake yona baba uthe naye eyakha iphuma. Okay sengikhaya ngishiye ezinye bekhona nasezakuba. Asiqhuquzela abantu dokotela abafisa ukulashwa nokusizwa ukuthi ezakhe inombolo zikhona. Ya mina udokotela Central Run uyatholakala ku 079 185 185
4112 4112 uphinde futhi umthole ku 0655 0655 25 25 3664 3664. yeah. Kulungile dokotela. Umuntu nomuntu akangena emotweni ngoba ngibonile bonke banikeza ikhiwa athi namhlanje ake bengcebelele. Kunjalo. Mhlawumbe amazwi ongawabhekisa kumuntu ngelinye ilanga ofisa ukuthi naye efane nawe ungathini kuye? Ngingasho nje ukuthi abafowethu abawukhiphe umqondo othi ukuthwala kunesidumbu phakathi. Bewukhipha umqondo ukuthi ukuthwala kunesidumbu phakathi. Cha, akusikho konke ukuthwala okunesidumbu phakathi. Ngoba abanye abantu abakunderstand ukuthwala bathi nami ngithwele. Kodwa mina akufanele. Ngathi-ke manje Uthe uneyingane unomndeni wakho ubaba noma bakhona? Yebo kunjalo nje. Okushoda-ke ukuthi ngithathe umfazi ngimfake ekhaya ngigane ngokupheleleyo. Khona ubhalayo la uthi ulindeni ngiyazi uzomphendula kula mavidiyo sazowenza. Ukuhlala kwami-ke ngingakwazi ukuthi ngigane ingoba umakoti ufuna ngazi ukuthi angathi mayefika ukusulungisa yonke into. Okay. Ungathi makufika umakoti njengamanje nje ngiyakho uzofika uyibone into engiyakhayo lapha. Sizobavezela futhi. Angakhindlwanyana angakhindlwa impela. Nginayo indlu kodwa ngakhindlwa manje yokuthi ngikwazi ukugana. Ngilungiselela khona nje ukugana. Unyaka ozanje uzophela ngiganile. Ngokubiza futhi pholoba ngithi wozobona sengiyagana. Awungene kule nto yakhe entsha dokotela ceke. Hawu suka madoda uthe konje 200 and bani la 220,000. Yeah. Ngiyawubona kodwa lo odi nganza kwethu. Hayi. Ya imisebenzi yethongo le. Imisebenzi yedlozi yonke. Amen. Hawu no kuyajabulisa dokotela. Konje dokotela ubuye ucule. Injalo. Ushaya umculo we? Wezayo. Kuzwakela. Hawu ake lidumeke libathathe nabo driver lapha esihlahleni bonke laba. Bashaya imoto bukhoma. Ningizimu Afrika, South Africa, Africa #siyaviva. Sikwanongoma namhlanje. We love you all. Siyamthanda indlela esimanga. Sesambile. Soqhubeka sinitshengisa lezi imoto ishaya ukrele. Ngale kwalokho sophinde sinitshengisa noma sesiremuza inyama ngoba kuyadliwa kwaqwabe. Bye bye.